Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu ukinqanje ngebhuzu matshitshi qomani. Bathi umfana yapana semnanoda ngabadida bethi emdala nti cha bamsukela bayithengana ehlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamalalo Jebshisa bathi untombi zimdansa ngetshabe zithi umuhle webhuntsubhuntshu. Umuhle wematshitshi qomani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi kwisihloko sakhe ukuthi umfowethu angazi konakalaphi ngane. Uthi umfowethu ke qhawe lami kuyaphileka. Well ngiyaphila mfowethu. Ngithembe nawe uyaphilela ukhona. Uthi ubafoke bhuti nginenkinga lana. Intombi ngagcina ukuba nayo ngisafunda umatric ngonyaka ka 2021. Selokhu ngafika evarsity ngonyaka ophelile. Angazi kwenzakalani izinto azingihambeli kahle. Sengisaba nokushela ngoba ngiyazi naleyo engizoyishela izongifaka ipani. Yebo khona nokushela ngikwazi kepha seyiwusiza indaba yami ukuthi sekungaze kuphele iminyaka emibili yonke mina lutho uqonyo wayeseyivala lapho kumfowethu. So ngiyaluzwa mfowethu udaba lakho yabona. Sengabe nje ukumosha isikhathi mangathiwa ngiqala phansi ngikunikeza ama tips okushela ekubeni mhlambe kusamushwa ku channel kodwa mangabe usinsizwa nje simlandela umqeqeshi noma sinesikhathi imlandela usuyawazi ama tip nenqaba yama video la ngikhuluma khona ngama tips okushela nokuthi kufanele wenze kanjani yabona. So into ongayenza nje ukusesha noma ungabhala nje ukuthi ama tips okushela intombi noma ukushela intombi tips noma nje uthi sifunda ukushela inqaba yama videos owathola lapho azokusiza ekuthenini ukwazi kwakwisajilo lokushela ngibona ngoba nalapho siningi izinto engizidalulayo kufanele uzazi njengakho uqaqa ulimi okungenye izinto ebaluleke kakhulu. Mangithi ngisuke ngithi uqaqa ulimi ukuze phela ukwazi ukukhuluma yabona. Mangabe uyinsizwe engakwazi ukukhuluma well kuba nzima ngoba umlomo wakho iwona okuvulela iminyango noma ukuvalela iminyango yabona. So ke wena nje into ongayenza nangalapho ngabe uyubheke lawo ma video azokusiza nakhona. Kodwa ke into engiyibona kakhulu la kulolu daba lakho ukuthi ukuzithemba kwakho kuphansi yabona. Kuphansi ngendlela emangazayo. So awuzithembi kangangokuba uthi noma wenza into vele usuyazi nje ukuthi hayi ngeke iziphumelele yabona. So empilweni ke mangabe unaleyo mindset kanjalo kuba nzima yabona. Kuba nzima ngoba vele uyazi ukuthi hayi noma ngaya kena vele uzongishanga epani. Hayi noma ngafunda vele ngiyazi ngizofeyila. Noma mhlambe noma singaya kodlala vele ngiyazi sodliwa. Yabo uma unaleyo mindset kanjalo angeke mfethu uzophumelela yabona. Ngoba phela lezo ntombi embili entathu no owayishela zakuphoxa akusho ukuthi sozihlezi iphoxa zonke yabona. Njengoba uhlezi ungizwa ngithi entombini ezo10 ozozishela esu8 cha ngeke nje zize zikulalele ngeze zize zifune ngisho ukuyizwa into ekhuluma ngomlomo wakho zizokuchitha nje. Kodwa lezi ezo2 zizoyithanda inkulumo yakho zizoqoma. So lapho ngisuke ngikuvezele ukuthi qhubeka musukuphela amandla. Akusho ukuthi phela out of 10 uzochithwa 8 uthole 2 cha. Kodwa ngisuke ngizama ukugqugquzela lapho uthi wenze njani. Mangabe uchitheka alikho icala qhubekela phambili awusho yonke iminyango izovaleka yabona. So inkinga yakho la awuzithembi. Mangakubuza kwayona le ntombi wayithola ngo2021 wayithola kanjani akuzange kube iphutha noma kwaqondana akuzange kuze kuqondana. Kungenzeka mhlambe ke wawusayithemba ngaleso sikhathi and phela ubucabange nokushintsha indawo ophila kuyona. Angithi phela manje usevarsity. Ivarsity ayifani ne-high school noma ayifani nje ne-high school uhluke kakhulu. Impilo yakhona ingane zakhona yabona ngoba phela lihlanganisa bonke abantu laba yabona. So akufani mhlambe nalokho kwakunikeza ingcindezi wagcina sokuba mhlambe ugcina usuzinyeza ngandlela thiza yabona. So mangathiwa ngiyakubuza nje mfowethu ukuthi okay mangathiwa nansi intombi lapha mhlambe ihleli phansi yodwa noma mhlambe izimele bese ngithi kuwe nayo intombi mfowethu awuhambi uyoyishela noma hambi uyokhuluma nayo yini efike emqondweni kwena mangathiwa ngiyakubuza nje ingabe mhlambe ufike lo ukuthi hayi okay ngoba nansi intombazane ke kufanele ngekuyona
sekufanele mhlambe ngibe namagama ke manje ke engizofika ngiwasho ezofika ichazeke ingane yabona ukuze phela izojabula mhlambe izinto zakho zikhambile kahle kuyona. Yabona mangabe ufikelile umcabango uthi hayi kufanele ngibe namagama acocekile amnandi engizofika ngiwasho kuyena. Leyo nto iyona ezokufayela ingcindezi enkulu ngobani izokudalela ukuthi uqala ushaya uvalo manje ngoba phela into ozoyicabanga umqondo wakho uma ukutshala lokho uzophinda ucabanga futhi hayi ngizowathatha phela amagama ngoba mina yangisiyena umuntu yabo onamagama amnandi kanjalo ukwazi nje ukukhuluma kamnandi intombazaneni yabona ngiphiwa ngisilona igagu uzosuka uzijaje kanjalo bese ushaya uvalo. Kanti nje mangabe usuyinsizwa zihlakaniphile ake ngithi nje hayi hlakaniphile ngoba kuzobe ngathi mhlambe ngiyaku-offenda mangabe ucabanga kanjalo uthi hayi kufanele ube namagama ececekile kanjani. Cha, ake ngithi nje uma uyinsizwa siyazi ukuthi mangabe umuntu kufanele ukhulume kanjani. Yabo nje into ekufanele ikufikele ukuthi mangabe nansi intombazana ufanele kuyona kufanele kube ukuthi uthatha ngokuthi hayi umuntu lo engiyokhuluma naye nje ukumbingelela nje ngimbuze impilo ngimbuze usuku lakhe lihamba kahle ngimbuze nje into ayenzayo ukuthi mhlambe mangabe mhlambe yahamba ulibangise kuphi mangabe ehleli yini khona mhlambe akulindile kube ukuthi mhlambe siyazixoxela nje sizixoxele bese ke mhlambe ke usuyaqala ke mhlambe bese uyamtshela ukuthi hayi ngakujabulela ukwazi bese uthatha inamba bese uyaqhubeka kanjalo yabona uthatha inamba phela khona uzokwazi niphinde nihlangane yabo simple kanjalo. So ilokho ke mina bengathi kufanele ukufikele mangabe ngithi nanzi intombi hamba uyokhuluma nayo namhlanje hamba uyeshela kodwa mangabe usacabanga ukuthi kufanele ube namagama uzoba nenkinga yabona ngoba uzoqala ushaya uvalo. So mfowethu wena into ekushayayo la yini ungazithembi kwakho qala nje manje uqhubeke wenze njani ukhulume nabantu jwayeza abantu njengoba ngithi qaqqa ulimi mfowethu qaqqa ulimi uzijwayeze nje ukukhuluma nabantu leyo environment yokuyona kufanele abe usuyijwayele manje mfowethu ngabe ihlazo mangathi uqede enyuvesi awukazi ngisho ube nentombi eyodwa so kuyihlazo lelo ngisho athi ufocuse kanjani ezincwadini akunamsebenzi ihlazo elisimanga ukuthi kwawena uyolibona emva kwesikhathi uthi hey ngake ngenza isimanga ngoba phela lapha wonke umuntu ekufanele uyi-understand mfowethu emhlabeni akekho wonke umuntu uyaqonya mfowethu yabona. So ngeke uzoqonywe-ke phela wena mangabe kuwukuthi ngeke uzowenza kufanele ukwenze uzozinyeza ungafuni ukuziveza ebantwini kodwa uma uyinsizwa ezivezayo mfowethu ngeke uzungamtholi umuntu yabona. Baningi kakhulu abantu lapha akho ngisho ungakutshela akho ngisho ucila wodwa ongazithola uzishayisa endokwini mfowethu akwazi yabona. So awuzama ukushintsha indlela ocabanga ngayo yabona ubuke ngelinyiso hayi ukuthi mhlambe content wrong ngawo mhlambe indlela owenza ngayo njani wrong. So into ezokusiza ke njengoba ngisho ukuthi ayakuwaqala zela amavidiyo engikhulume ngawo engeke ngifocus nje ekuthenini ngikunikeza ama tips okushela ukuthi kufanele wenze kanjani azokusiza kakhulu. So ngiyathemba ngizwa ke mfowethu and uzokwenza accordingly. So mangabe nesifiso sokubhala mqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma ufisa ukuthi nje mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi mqeqeshi wensizwa ikhala injabulo show mfowethu.